Uvamisanga umsukuzi injumela zakhe bengakaze ngimbone. Ngijabulela ukumbona namhlanje. Siduduza umndeni wakaMaphumulo. Esikhathini esithasibenzile. Siyathemba uNkulunkulu uzobaqinisa. Kona isimo esingemnandi esingesihle futhi. Ngoba kuqhamuka imibono eminingi uma kuvelelwe isimo. Thanda ukubaqinisa ngezwi lapha kuMshumayeli 3 uverse 2 uthi konke kunesikhathi sakho. Njengamanje basesikhathini sokulahlekelwa. Esifica nombani sinikeziwe isikhathi. Kepha kwesesikhathi asisebenzisi ngendlela eyiyona. Ngesikhathi sokuthi engabe uzisondeza enkosini, awuzungayisondeza enkosini, uhambela kude. Kuthi ngemzuzu yokugcina subona nawe ukuthi hayi ngathi sezakuphelela, bese uqala ukuthi ayangisondela enkosini. Thina ke sisaphila, sisalinikelwe ithuba lokuthi siphenduke. Njengoba kade siphakamisa izandla zethu. Ingoba besithathele lo thuba lokuthi sizibuyisele enkosini. Inkosi imbusise uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Asibonge manje